Amen, hallelujah. Hayi, ngiyabona bomama anisebahle, anisebahle ya, nizimisele. This is a special day. Hallelujah, glory to Jesus, glory to Jesus. Allow me, ngithanda nje ukubonga ibandla ekseni namhlanje as we celebrate the Mother's Day today. I just want to nginama verses maningi, kodwa mangingaqhubeka ngawe bazalwane, mangibona abomama babahle kangaka and knowing what is the purpose of the day. Hallelujah. We are celebrating all the mothers. Hallelujah. Tshela umakhi, ithi makhi, we are celebrating all mothers. Hallelujah, glory to Jesus. Allow me to remind the church as a House of Faith ministry that sisesekulesihloko sokuthi depend on what and be what and be grounded. Depend in God's word and be grounded or deeply embedded in God's word. Hallelujah. Sihambile ngesihloko la sikhuluma nge-rapture khona nokuhlwitha. Siyabonga, iviki eliphelile bazalwane, the teaching about the second coming of Christ bazalwane. Hallelujah. Sizwile kakhulu, sifundisiwe, bekathinta uPastor G indaba Acts, ahamba ngabo 3 3, Acts chapter 1 verse 3, Revelation chapter verses 3. Hallelujah. Chapter 3 verses 11. Siyabonga kakhulu la bekakhuluma khona, gqizelela indaba yokuthi when Jesus Christ is coming, asikhumbuze singamakholwa that when Jesus Christ is coming, u-second coming of Christ, akezi, akahambi eyedwa. Hallelujah. Uhamba nani? Uyobuya nabazalwane, nalabo uyobuya nalabo abalindile. Waze washo wathi, as we are waiting. Hallelujah. Hallelujah. We are waiting for the second coming of Christ. Kodwa kunento ayichazile engiyithandile, uthi makabuya siyobuya ngale nkazimulo. Ayi, haleluya. Le nkazimulo eze ngayo nale nkazimulo ahambe uyophinda abuye ngayo, kodwa nathi siyobe sikhazimulisiwe njengendodana. Haleluya. So ngamanye amagama uthi thina esalindile, maka i-rapture ingenzeka manje, we must be ready ukuthi sihambe siyohlangabezana naye. Haleluya. Ukuze masibuya naye sibuye sinaleyo nkazimulo. Haleluya. Le nkazimulo it's so akusilula ukuthi wena uyibone komunye umuntu. Haleluya. Kodwa yona ikhona inkazimulo. Kunabantu abamelene nawe abathi mabakubheka babone le nkazimulo. Ah, ningizwa? Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoba lithi iBhayibheli uhambe ngale nkazimulo, uze ngale nkazimulo, wahamba ngale nkazimulo. So le nkazimulo ikithi thina esimkholwayo. Glory to Jesus. Yingakho lithi iBhayibheli siyofana naye. Haleluya. Asheleni Jehova izandla. Haleluya, glory to Jesus. Jesus. Ungihlekise uPastor Jim akathi kunemhlabelelo othi izulu lasetshenzelwa, halala liyasetshenzelwa, ayijiya la athi izulu alisetshenzelwa. Haleluya. Awungeni ngani? Ngemisebenzi ezulwini, kodwa ungena ngani? Ngokukholwa. Haleluya, haleluya. Ungeze esontweni u-clean konke, upende, wenze konke, uwashe ngisho konke izitsha, wenze okuhle, kodwa mawungakakholwa angeke ungene. Mawungakholwa angeke ubuye ngale nkazimulo. Haleluya, glory to Jesus. Niyayibona lento engihlale ngisho ngithi amanye amaqulo akusingumaqulo ongamane waqule nje. Kumele ubheke ukuthi scripturally lequlo leli lihleli kanjani. Haleluya. Nalo mhlabelelo omunye lithi kodwa enzeni aphendule wenzani umkhuleko. Niyazi? Alright, asiyekeni. UJesu uphendula, uNkulunkulu uphendula with immediate effect. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ashayeleni uJehova izandla. Hallelujah. Glory to Jesus. Yeah. Today is Mother's Day. Kunemlayezo engifuna ukuyithula kubomama. Bobaba, the House of Faith bangithumile bazalwane. Amen. Bathi to this Mother's Day, happy Mother's Day to all the incredible mothers. Hallelujah. Your love, your strength and sacrifice and endless care make the world better, world's better place every day. Anikanyiswa. Bathi abobaba with this message, your love, your strength, your sacrifice and endless care make the world's better place every day. Amanye amagama, the role is to keep the whole warm. Without you, lokushisa lokufudumala okukhona angeke kube khona. And we further say, may you feel appreciated, celebrated while you still living. Ukhulumile omunye la. Ukhulumile omunye wayithinta obeka la ekuseni abazalwane. Amen. We have to celebrate omama basaphila. Hallelujah. We have to appreciate you while you are still living. Hallelujah. Because kubalulekile ukuba nomama, kumnandi, kufudumele ekhaya bazalwane. Hallelujah. So mina in my life, it is my first Mother's Day to celebrate without my mom. Then ask ukuthi the gap engiyifilayo currently, wena usesenomama. If you don't celebrate your mom while you are living, nakufika lo suku lolo olufana nalolu, the first celebration Mother's Day ezoba khona, you will feel lost. But because I have celebrated her while she's still alive, so that is why I am having the power to strength to appreciate those, because I've played my role while she was living. So instead of being crying, nginale njabulo. Hallelujah. Ngithi nalalele khona uyazi ukuthi we have celebrated her. Hallelujah. So let us, it is very important nathi bantwana, let us celebrate abomama bethu njengesikhulumi esidlulile. Hallelujah. And deeply love today and always. Thank you for being the heart of every home. Now, when you look at this, thank you for being the heart of every home, which means each and every heartbeat of the mother who is not in the home, it's felt by everyone who is in the home. Ngamanye amagama, the space umama makangekho ekhaya, angekho ekhaya, kuyazwakala. That is why there's a difference between a house and a home. The house and the home. The house is in the absence of the mother. The home is in the presence of the mother. With this, I say, Happy Mother's Day. Asibashayeleni izandla. Glory to Jesus. With this word, Obaba City, you are so appreciated to become Omama. Hallelujah. There are a lot of verses, bazalwane. Awuzwa ngithi mangathi ngiyayibamba ngabomama ngikhulume ngabo. Abobaba bangaze basho bathi hayi no. Hayi mfundisi. Hayi nange Father's Day sicela ungathi ngaba nomama ozokhuluma nathi. Ngathi kanjalo. Hallelujah. So allow me to pass this. I don't want to go deeper. There are a lot of verses, but what I'm going to do, I'm just going to read them, not give the verses, not read them. But there's one verse engizofuna ukuyenza because ngisaba kune-speaker esizozala, kungenzeka ngihambe la hamba khona, bazalwane. Hallelujah. Now, let me say to this, kulawo mazwi. Today it is a day of to honor a maternal effort and the nature of love. Hallelujah. Mother is a fundamental woman. Ne? Izwa, izwa, izwa. Mother, ne, is a fundamental, a woman. Is fundamentally a woman. So ngamanye amagama, don't feel if you haven't mothered yet, don't feel uncelebrated. Angazi niyangizwa. Now it says it's a fundamentally woman who bears and nature's children. Now I'm now biblical now. Okay? With God-given role of love and influence. And beyond the biologically and biblical motherhood, it is a ministry. It is a ministry involving teaching, sacrifice, spiritual trainings, often seen as mother's love. Now, in the book of Titus chapter 2, you go and read. In the book of Genesis chapter 3:20, you go and read. Now, ngiyaye ngizwe abomama mabaseba, abobaba especially masebagqeka abomama. Bayagqeka but forgetting Genesis chapter 3 verses 20. Labathi ya ingakho inyoka yakhuluma nomama. Izwa ingakho inyoka, sorry, inyoka yakhuluma nomama yakhohlisa ubaba. But because if it wasn't Eve, lo baba lo okhulume njalo ngabe akekho la emhlabeni. Because mawufunda uGenesis 3:20, it tells you that uEva is a mother of all. Number one, is a mother, she's a mother of all. Iyacaca, bengingafuni ngithize angeke ngingene, but I had to just to bring the explanation. You understand? Proverbs chapter 1 verse 18. Go and read it. Proverbs chapter 1 verse 18. Let me, Titus chapter 2 verse 4. Genesis chapter 3:20. Proverbs chapter 1 verse 18. Deuteronomy chapter 6 verse 7 to verse 6 to 7. Deuteronomy chapter 6 verse 6 to 7. Can we read Isaiah 59? Isaiah 49 verse 15. Can we read that verse? I just want to bring this, how important are mothers? How does God recognize you as a mother? Isaiah 49 verse 15. Isaiah 49 verse 15. I'm not going to preach about this, but we are going to read it. Oyitholile, asifundele. Owesifazane akangakhohlwa umntwana wakhe amukelayo, ukuba angabi nomusa kuyo indodana yakhe nesizalo sakhe na? Yebo, kodwa bakhohlwa, kodwa mina angikhohlwa wena. Niyayizwa? Niyayizwa? Akuyiphinda abakayizwa. Abakayizwa. Ngithize angifuni ukungena ngenxa yesikhathi. Owesifazane akangakhohlwa umntwana wakhe amcelayo, ukuba angabi namusa kuyo indodana yesizalo sakhe na? Yebo, bona bangakhohlwa, kodwa mina anginakukhohlwa wena. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Bona bangenze njani? Bangakhohlwa. Kodwa yena angeke enzeni? Akhohlwe. Uthi the Lord answered, "Can a woman forget her nursing child and have no compassion on the son of her womb? Even this may forget, but I will not forget you." UNkulunkulu la aveza khona ukubaluleka kukamama. Hallelujah. Ukuthi angeke akhohlwe uwe. So nawe ungenzini? Ungakhohlwa inzalo yakho. Sizoyichacha ngelinye ilanga. Bazalwane, siya ezwini lenkosi. Phakathi kwethu kunenceku yenkosi, incekukazi yenkosi ezosithathela inhliziyo kaNkulunkulu, isilethele yona, isihlanganisele nenhliziyo yethu. Praise and worship team, umuqo wodwa osiphathele izwi ezingaphambili. Happy Mother's Day. Jesu langa lomphefumlo akukhona Jesu lilanga lomphefumlo akumnyama xa ukhona. Hallelujah. Hallelujah. Ave nibahle bomama. Hallelujah. Ave nibahle bomama. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngani. Nami nginomama, bazalwane. Amen. So I guess it's my right to say happy Mother's Day to my mom, right? Happy Mother's Day to my mom, bazalwane. I am standing here today because of her prayers. She's just not a mother, but she's the one that helps me support the vision that God has placed in my husband. Hallelujah. She's the one that understands the vision more than I do. And she's the one that pushes me to. Hallelujah. Kunezinye izinsuku she will say, "U-aware mara ukuthi ungumamfundisi? U-aware ukuthi ubaba kwakho umfundisi?" Hallelujah. She will remind me, hallelujah, ukuthi you are just not my daughter now, but kunendlela ekumele futhi ngikuseke kuyo. Hallelujah. In me cleaning the church, she's always here. Akathe mina ngingumamakho, ngisolo ngincedana nawe. She's just my supporter. She's my best friend. Hallelujah. Hallelujah. I was so blessed izolo ukuthi ngithole lelo thuba engilitholile naye ayikhona. Hallelujah. It's by the grace of God. Hallelujah. Happy Mothers to all the women of House of Faith. Hallelujah. I-House of Faith ibingeke ime if nina ningamanga. Ibingeke isime if nina ningasimanga. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anenze kahle. Unathi had said a lot to you today. Umfundisi wavala. Hallelujah. Allow me not to say much kubomama, but to say what God has told me to say today. I had a challenge, mfundisi. All along bengazi ukuthi ngizoshumayela about He is my Savior. Hallelujah. But everything changes. Hallelujah. Out of the blue. Amen. Isihloko sami sanamhlanje sithi remain in the vine. Hallelujah. Ithi remain in the vine. Isihlala egatsheni. Igatsha ngisho mfundisi. Yeah. Hlala egatsheni. Not just any vine but the true vine. Ngivumele ngithathe lesihlahla lesi ngihlobise ngaso namhlanje. Hallelujah. Akusibhlongi leli namhlanje isihlahla. Isihloko sami sithi as a vine, remain in the vine. Hallelujah. Hallelujah. Isihloko sami sanamhlanje sithi remain in a true vine. Sonke siyalazi le verse bazalwane. It's in the book of John 15 verse John 15 verse 1 until 17. Hallelujah. Ngicela oyitholile asifundele yona. 15 verse 1. Hallelujah. Amen. Umvini namagatsha isihloko. Hallelujah. Mina ngingumvini owona wona. Mfundisi ngathi ngingathola ozoyifunda ngeEnglish bese mina nawe siyahambisana. Khona ephethe ngesingisi bazalwane sizondlula. I am the true vine and my Father is the vine dresser. Ngifunde mfundisi until ku 15 ku 17. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. Every branch that continues to bear fruit, he removeth it, so that it will bear more fruit. You are already clean because of the word, which I gave you. I have given you my teaching, I have discharged you. Remain in me, and I Isihloko sami sithi "Remain in the true vine." Hallelujah. Ungaqhubeka, mfundisi. Mina ngingumvini onguwona wona. Uthi uJesu, "Mina ngingumvini onguwona wona." Hallelujah. Meaning yena uyile lesi sihlahla esiyisona sona. Hallelujah. Qhubeka, mfundisi. Ubaba ungumlimi. Ubaba ungumlimi. Mina ngingumvini oyiyona yona, I am the true vine. But ubaba wami ungumlimi. Meaning whoever takes care of me, it's my father. Hallelujah. Umlimi wami ubaba wami who makes sure ukuthi akunanto ekumele ibe khona kimi ubani ubaba wami, the gardener. Hallelujah. Qhubeka, mfundisi. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa. Uthi ubaba wami, lo mlimi ongubaba wami, yilelo gatsha elingatheli izithelo, ubaba wami uyalisusa. Meaning he prunes, he cuts. He cuts, not even prune. He cuts. Hallelujah. Meaning uma uthatha uJesu kumele uthele izithelo. Ngoba uma ungatheli izithelo, ubaba wakho cuts you. Wakhe cuts. Hallelujah. Now this is the Father. This is Jesus. Amagatsha lawa. Ayathela lawa. The one angatheli kahle needs to be removed. Needs to be cut off. Ngoba azenzeni azitheli. And lalela, azikhathwa umvini. There is someone looking after umvini. So there is one that sees ukuthi kulomvini kunegatsha elingatheli engifuna ngisuse. Not umvini cutting, but the gardener cuts. Now Jesus doesn't remove, but God does. Sami, mfundisi. Yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Lalelani ke. When we speak about cutting, we speak about removing, destroying. When we say cut, phela angeke ukhathe into uyigcine. Ayingisho ayisebenzi. Ayinamsebenzi. So you cut it, you destroy it. But uthini manje? Uthi yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Now the one ethelayo, I remove the elements eliyenza ukuthi ingatheli kahle. Ngiyayisiza ukuthi sele ngikubona ukuthi uyathela. I will remove the elements that I see ukuthi ayi hindering block yokuthi ungatheli kahle. Hallelujah. Uthi the ones that are not bearing fruit, I cut. But the ones that are bearing fruit, I prune them. I shape them. I remember, bazalwane, I once said, umusindiswa ufana nesihlahla ekudala sikhona. Then God, not Jesus, God from a distance is watching ukuthi ufike aphuza, ithi ngimsize because ukuphuza kwakhe kulimaza iprocess yokukhula kwakhe. Now you are not the one oziyekelayo, but God assists you ukuthi wekele. Then he cuts. Ngoba uyakubona ukuthi kunale effort, mfundisi, yokufuna ukuthi kuhlume something. Hallelujah. But if you are relaxed, ungafuni ukukhula, then you need to be cutted. Ngathi uNkulunkulu from a distance uyabona ukuthi no, la sengicedile. Again, let me watch. No, this is my turn. Ujola kakhulu. Qoqo. Inhlebo yakhe is just hindering the process. Qa, qa, qa. No. I-disobedient yakhe is just too much. Qa, qa, qa. That is God doing it. That is God doing it. Qhubeka, mfundisi. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kini. Hlalani kimi nami kini. Njengalokhu igatsha lingethele izithelo ngokwalo. Nina senihlanzekile ngoba ngezwi engilikhulume kini. Kaloku igatsha ngeke lingethele lilodwa. Icedelele, mfundisi. Kuphela uma nihlala emvinini, kunjalo nani kuphela uma nihlala kimi. Igatsha alikwazi ukuthela lingekho emvinini. Hallelujah. Meaning for igatsha ukuthi lithele izithelo, funa lisekelwe umvini. Mara uma lingekho kumvini, alinasisekelo, soze lathela, ngeke lenze lutho, lizohlala ligatsha lize liziwele lona sometimes. Now igatsha kuze lithele, funa lisime emvinini. Uma umvini ungekho, igatsha alikwazi ukuproduce ama-fruits. Hallelujah. If ungakhatha a tree, gogo mnisi, uyibeke phansi yama-orange, ngeke izikhiphe i-orange nelilodwa. Liphansi, liwile, alikho emvinini. Meaning awukwazi ukuthela izithelo ungasimanga kuJesu. Hallelujah. Awukwazi ukuthela izithelo ungasimanga kuJesu. Ebazalwane, the verse says uJesu is the source of life. Meaning konke esikufunayo siyokuthola uma sime kuye. Konke esikudingayo, impendulo esibhekene nazo, izimo esindlula kizo, siyokuthola uma sihleli kuye. Uma singekho kuye, soze safumana lutho. We won't get anything. We won't get anything. Asitholi next. Akusho mina, bazalwane, nizwile iBhayibheli, isiZulu. Remain in the true vine. Everything you need is in the true vine. Kuze kuwenzeke izinto empilweni yakho, remain in the true vine. Ayifaki ke, mfundisi Mnisi, ukuthi remain in your apostle. Ayifaki ukuthi remain in umvangeli lo okuvangelile wakuthathisa yena uJesu. Ayithi hlala kuye kuyoyenzeka izinto. Ithi remain in the true vine enguJesu. The same Jesus that you took, hlala kuye kuze uthele, kuze izinto zenzeke, kuze izinto zimanifesteke. So uhleli kuye, ulangazelela ukuthi uhlume, ukhule enkosini, zizotheleka izithelo. Bazalwane, uNkulunkulu uyayibona ilokhanje ivine uma igatsha ukuthi leli lizothela, leli angeke lithele. Leli lizowa, leli angeke liwe. Hallelujah. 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 Qhubeka, mfundisi. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Uhlala kimi nami kuyena, lowo uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Loyo othela izithelo eziningi. Igatsha elihleli emvinini lithela izithelo eziningi. God can see igatsha that is willing ukuthela izithelo negatsha that is not willing ukuthela izithelo. Uma uhleli kuNkulunkulu namaphutha wakho, wazi ukuthi yebo, I'm not perfect, but I am longing to. UNkulunkulu uyakhona ukubona lokho. Uyigatsha elizimisele ukuthela izithelo and you remain emvinini. But uma uyiligatsha elifulathela umvini lifuna ukuthela izithelo njani? Ngoba kusho kona ukuthi awubambeleli lokhu umvini akunika kona, yet uyigatsha elisemvinini. Uthela njani? Nayi indaba. You cannot rely emvinini and rely in something else. Bazalwane, we are not in a season yokumyuza uNkulunkulu nendodana yakhe. Awukwazi ukufulathela indodana yakhe bese uthi izinto zenzeke. Akukhonakali, akwenzeki. And awukwazi ukudisobeya what God has commanded ukuthi ukufeze, indodana yakhe akufeze kuwe, bese wena ufulathela lezinto lezo. Akwenzeki uphumelele. And you cannot twist the hand of the Son and see the things of the Father manifest empilweni yakho. Akwenzeki. Namhlanje uLwandile usindisiwe, kusasa uLwandile sengomunye umuntu. Namhlanje uLwandile usindisiwe, the language, but ayihambisani nalento, akatheli lutho. Liyawa igatsha elinjalo endleleni ngoba alitholi even the resources that ekufuna ziwathole emvinini. Ngithini kuwe? Ngithi buyela emvinini kuze izinto zenzeke. Unenkinga, unama-situation, hhayi mhlampe ngoba sowuloyiwe, ngoba ushiftile emvinini. And sometimes you are misusing umvini for your own benefit, but you don't awuzinikeli ukuthi udraine what is from umvini ewuyigatsha. Uphumelela ngoba ureceive from umvini. Awuphumeleli ngoba wena uthi, "Mvini, khiqiza lokhu kuzoyenzeka manje." Ha, awuthi, "Jesus, I will hold your hand because ngifuna umsebenzi. Once I get the job, I'm leaving you." Awuthi, "Jesus, I will hold your hand, ngifaste, ngipray. This year I am dedicating myself in holding your hand." But kwafika uDecember, mfundisi, kwafika uDecember, mfundisi, amagatsha awasareceive emvinini. God knows ukuthi bareceive kuphi. Sebayawa. Uzibuza ukuthi mosi January besisonke nalomvini, sekwenze kanjani umvini nangu igatsha nali selilenga, thina sisahleli? Bazalwane, insindiso iyaqaqiswa emndenini, iyaqaqiswa insindiso kubakini. Those who are close to you, they must know where you stand, but you must know and understand where you stand. Awukwazi ukuqaqisa into wena ungazi ukuthi umephi. Remain in a true vine. Ungamhlanganhlanganisi uNkulunkulu. Uma ubambelela kuye, bambelela kuye. Uma umyeka, myeke manje, kubonakala ukuthi umyekile. Ungadlali ngaye lo wakufela. Yes, she's passionate with you, but lalela, the gardener can remove you anytime from the umvini. Ngishilo ngathi akusingumvini or remove igatsha, kodwa the gardener uyabona ukuthi, yazi, you've been misusing my son, akunalutho ekuzophuma kuwe qha, awutheli lutho wena, uyayisebenzisa indodana yami, using the name of Jesus for your own benefit. Lalela, lalela. Yes, it's true, bazalwane, but when you are disobedient to the Holy Spirit, you lie against the Holy Spirit, there's a punishment. But you can lie in the name of Jesus, but there are consequences. IBhayibheli lithi, alithi abafundisi are the gardeners, alithi abobishop are the gardeners, alithi abomvangeli are the gardeners. The prophets are not even the gardeners. The teachers of the word, they are not even the gardeners. Lalela, bangalamanzi anisela wena ukuthi when the gardener comes, umvini ube rich with the resources for igatsha ukuthi lithole. Thina siyanisela qha, bazalwane, siyanisela la. Thina singamanzi, asiwukuphila thina, singamanzi. Thina sifuna ukwenza sure ukuthi kukhona, kumele kube khona okuhlumayo. Naku siyakubona kuhle. Uma umuntu engahlali kimi, ulahlwa ngaphandle njengegatsha, abune. Bawabuthe, bawaphonse emlilweni, ashe. Uma umuntu angahlali kimi, kusho uJesu. Uma umuntu angahlali kimi ulahlwa abunwe abole. Yazi ukubunwa ukubola ngisho rotten, yeah. Ngisho lo yes. Uyabola bese uyashiswa. Bese uyayithola lelo Christian lelo elinjalo mfundisi. Selihamba nge-experience vele mina ngeke ngaba igatsha, ngeke ngashumayela, ngeke ngazenza izimanga. But along the way igatsha lihambe labola, lalahlwa, lawa from umvini, latholwa, lalahlwa, lashisa, but lisabambelele ukuthi mina ngiyibambile lento, bese liba yidwafu. Makazi uzigcina ayishaye i-worship song, but idwafu. He's not even ministering now. Uyaqula nje. Because of wagcina yena ayi-worshipper. Hayi unathi vele wagcina ngomvangeli ukuthi makuphume mina ku-open air, lalela bayezwa, but akasahambi as umvangeli that was ordained that year. Akasatheli lutho, sekahamba nge-experience yaye. Yilo mvini, ile gatsha eliwile lalahlwa. Seyidwafu. Into ehambayo nje prophetess. Mamfundisi Masilela uyahamba nje yena, but ukusebenzisa umvini uyakwazi. Hayi ukuthatha from umvini, ukusebenzisa umvini. There's a difference bazalwane, ukuthatha from umvini nokusebenzisa umvini. Idwafu. There's nothing that's so irritating than umzalwane oyidwafu. There is nothing that is so irritating than umzalwane oyidwafu. Bazalwane, I'm going to be straight. Akekho umuntu o-irritate njengomzalwane ongatheli izithelo zikamoya. It's so irritating. Noma singakhuluma ngothando, uyambona ukuthi lo muntu ubhorekile. And it's difficult, Gogo Mnisi, to pray nabantu abanjalo. Wena ukumvini, yet you will be in a chain prayer. Nomuntu negatsha eliwile, njani? Mfundisi, ukuhlala phansi, mina ngifuna ukukwatela abantu. Uma nihlala kimi, namazwi ami ehlala kini, niyakucela enikuthandayo, nikwenzelwe. Uma uhlala kimi, namazwi ami ahlala kuwe, uyokucela ngikwenzele. Uma uhlala kimi, namazwi ami ahlala kuwe, uyokucelwa ngikwenzele. La kukhuluma namagatsha azimisele ukuthela izithelo. Uma uyigatsha ucela ukuthi Baba Jesu ngicela ungisize, ngile gatsha ngisime kuwe, kodwa la ngiyahluleka. Uzocela uzoyenzelwa. Uma le gatsha lithi la angikhoni, uzocela uzoyenzeka. Akuthiwa be a perfect gatsha. Yebo. Amen. Hallelujah. Awukwazi. Awukwazi. Qhubeka mfundisi. Ubaba uyakhazimuliswa ngalokho ukuba nithele izithelo eziningi, nibe ngabafundi bami. Iphinde. Ubaba uyakhazimuliswa ngalokho ukuba nithele izithelo eziningi, nibe ngabafundi bami. Ubaba uyakhazimulisa ukuba as a branch uthele izithelo eziningi. Ubaba uyakhazimukisa. Uyamlalela ubaba. Uyakhazimukiswa ubaba. Qhubeka mfundisi. Njengalokhu ubaba engithandile, nami nginithandile, hlalani othandweni lami. Lalela. Njengoba naloku ubaba anenzeni? Nibonile le advert lomfundisi athi uthini? Uyabasiza ukuthi Ba-understand yonke into ihlala, thina siyahleka. Ingcwele. Njengoba ubaba angithandile, nami nginithandile, njengoba hlalani ethandeni lami. Ubaba uthande indodana, indodana yathanda thina. Okwethu ukuhlala ethandweni lendodana. Ungazisusi uthando, ungalisusi uthando lwakho endodaneni. Amen. And ungalisebenzisi i-fake love endodaneni, because the father can see if you are faking loving his son. Uyafana naleli gatsha elizowa very soon and be destroyed. Ubaba uyithandile indodana, indodana isithandile nathi. Not long ago, bazalwane, besiya ku-Easter conference, safundiswa ukuthi kwenzakalani ukuze indodana ibethelwe for mina nawe. Now we have seen ukuthi indodana isithandile. Lalela bazalwane, I can never, never in my life compromise umpilo for oyi-one wenu walasontweni. I'd rather keep my son. But indodana ethize, ayisurrender baba, ngizobafela. Now uthi ubaba uthande mina, nami ngiyamthanda, nami hlalani thanda. Like ukabona umuntu makakuncenga ukuthi angishiyi. Now Jesus is saying that to someone today. Ngiyakubona unyawo lakho, it's turning away from me. Ungangishiyi. Amen. Ngiyakubona you are turning your back on me. Ungangishiyi. Ngoba ngiyazi ukuthi ukungishiya kwakho, ukulimala kwakho, hayi even kwami. Uyazi umuntu makathi uthando lwami, ngathi uyakuncenga ngoba abone ukuthi kuyingozi kangakanani ukungishiya kwakho. Now he sees the danger, wena ungayiboni, but yena uyayibona ukuthi ukungishiya kwakho, mina I won't even get hurt, but ngoba ngiyathanda ngiyolimala, but wena uzolimala more than mina. Mina I still have more of the branches to take care of, but I am ngincenga wena ngoba ngiyakubona ukuthi you are about to fall. Ngikhuluma nabantu abathi ngibambelele, kodwa ngiyamthanda uNkulunkulu, but ngibambelele, but ngikhuluma nabantu abathi sekuyafana. Wena bambelele enkosini or angibambeleli, kuyafana, awutheli. That is why ubona kufana. Awumunye from the vine. That is why ubona kufana. If you were putting an effort, bowuzothela, bekungeke kufane, bekungeke kube no but. We were taught yesterday, Gogo Mnisi, ukuthi ukuhlala kuNkulunkulu nokubambelela kuJesu, it takes emntwini, emandleni womuntu. We can even lay hand for you unyaka wonke, mfundisi Sibanyoni, but if wena ungamunyi, akukho kuzoyenzeka. And lalelani, yekani ukustopa abafundisi, yekelani ukublame abafundisi, stopani ukublame abafundisi uma ningatheli izithelo zikamoya. It's not their job ukuthi wena uthele. For you is to receive and uthele. That is why, prophetess, you cannot force someone to understand you what you're saying. Uma umoya oyingcwele athi kuwe, ithi kugogo nyako, inyawo zakho zicrosse so, angafuni ukulalela yena, afuna ukuzenza so, it's not your job, mntana abantu. And people cannot blame you, mfundisi uMnisi, if ubafundisa iqiniso abangafuni ukulithatha. You teach them, they ngiba kufuna bazi ukuthi ngiyalithatha or angilithathi. Ngikhuluma nomuntu othi uNkulunkulu kodwa. Uyalahleka, uyalimala, izinto azenzeki. You remain in one position. Akunala wena uthi he is a victorious God. Yindaba self introspection, it's needed. Angikwazi, prophetess, ukuthi from solo ngasindiswa mina kodwa ngiyibona i-victory nakayi-one. Yini inkinga? Or mina ngiloye enkonzweni kuthi konke la mina ngihamba khona uNkulunkulu kusho ukuthi mina funa ngimuve. Bazalwane, lalelani. Siyakubona konke, but mabathi kunomuntu o-deaf, a Christian, someone that is deaf, Christianity, ah, we have the helper enguMoya oNgcwele that penetrates, ofinyele, oyenza sure ukuthi ngiyangenelela la. Bathi lo othi yena yeza, kodwa mina ngizoyenza into ukuthi ayenze indlela, ngizoyenza indlela ukuthi ayizwe into engiyikhulumayo. Asibambeleli kuNkulunkulu ngoba kunezinto eziphathekile ezisenza ukuthi sibambelele. Simthemba ngoba wasifela, ene izithembiso zakhe siyazibona. Akukho, bazalwane, engingabambelela kuko ngaphandle kwakaJesu, and I cannot misuse my Jesus because of situation. Ngithi kuye, yabona manje mina ngishade kaMasilela, ne sayowelisa uMpilo, ngizokubona 5 minutes. I'm not angicriticize ingoma, ne ngenza umzekelo ngami. Ngiyabuya ngisowelisa uMpilo. One thing I've told my sister is that lihle isiko lenu, it's nice, but ungangi-include mina because izinto zenu enzenzayo zi-include abantu baphansi and angingeni lapho. And she understood me, 'cause uMpilo sekufuna ngimyise kugogo wakho, ugogo wakho uqeda ukushona, ayovalelisa, akhulume lapha. Still uMpilo athathe le mimoya, aphinde abuye nayo, azolala kami. Makaceda lapho kufuna aphinde futhi ayovalelisa umkhulu wakhe ongasekho, engamazi nokumazi mina, babazala wami, ayomvalelisa, amtshele ukuthi sengiyahamba. Lezi zinto lezo zonke mina ngingenaphi kizo? Angithi kwenze kanjalo, ne amaNdebele, angithi kwenze kanjalo. Please ningangipanel beat, ngizekela, angazi kwenzakalani, ne. Yes, ya, chubeka mfundisi before ngishaywa manje. Uma Amen. Amen. Uma nigcina imiyalo yami, niyakuhlala othandweni lwami. Njengalokhu mina ngigcinile imiyalo kaBaba, ngihlala othandweni lwakhe. If you obey my commandment, you will remain in my love. Uma uobeya ama commandments wakhe, uhlala ethandeni lakhe, ngoba naye wa obeya ama commandments wakababa wakhe, uhlala ethandweni lakababa wakhe. Meaning mabathi ungoni, brother, nathi uthi ungoni. Obey that so that uzoremaina ethandeni lakhe. If you keep on ukuthi wena soluyona soluyona solo, ucabanga ukuthi uhleli ethandeni lakhe? Remain in a true vine. And there's only one vine. The true only vine is Jesus, bazalwane. Akekho omunye. Ziyafika izimo zishaye, kodwa we remain. Ngoba siyazi ukuthi the same vine ngiyozongikhipha la. Nanoma sengibonakala ngathi ngiyigatsha elizo ebazalwane, kunegatsha elibonakalayo ukuthi lizowa. Yabona igatsha likokorone ukuthi liyale lizo. Litry. Liwe. Kunegatsha olibonayo ukuthi awul understand lelo re. Ofanele ufuna ukuba green, ofanele ufuna ukuba yellow, ofanele liya ku winter season, ofanele liya ku season yalo. But aliwi. Ahlukile lamagatsha. They are not the same. Lifuna ungathi lishintshe ikhala. Liku season yokuthi mhlambe sengisuka ku winter, sengizoya yabona sengifuna ukuba brown. Ngiku season, brother, nathi akusho ukuthi ngiwile. I mean. In the midst of trials and tribulation, but still I am trusting on the vine engisime kiyo. But the one elizowa, uyalibona ukuthi ah, she's about to give up. Not ukuthi she's about, she already gave up. Kunabantu aba-give up kuNkulunkulu 5 minutes sasa baphinde futhi. What are you doing? We trust in God and his son wholeheartedly, bazalwane. Asiyenze 5 to 7 o'clock, quarter to 8 o'clock. Asenze fast, asenze izikhathi zokulokhanja la. Zokudlala zokuthi manje siyambamba manje asimbambi. It's not a time to do that. Ukusuka kuNkulunkulu sekuyalimaza manje. Ukusuka kuJesu sekuyalimaza manje. Mfundisi, ngithe mina ngifuna ukushaya, ngifuna ukuqeda nawe. Nginitshelile lokhu ukuba ukuthokoza kwami kube kini nokuthokoza kwenu kugcwale. Qhubeka mfundisi. 12. Yes. Yiwo umyalo wami wokuba nithandane njengaloku nginithandile. Yiko umyalo wami ukuthi nithandane njengoba nginithandile. Yiwo umyalo wami ukuthi nithandane njengoba nginithandile. Amanye amagatsha alimaza ngamanye amagatsha. Yiwo umyalo wami ukuthi nithandane njengoba nginithandile. Elinye igatsha lenza ngelinye igatsha ukuthi li-give up. Ngoba u-criticize inkambo uNkulunkulu i-pace yomuntu. But kunegatsha elinye bese alizwa. Bese kune fruit of the spirit ethi patience. Meaning leli elizwayo lizobekezelela elingezwa. But you will love her. Lalelani ke nayo indaba. It's very complicated ngothando. It's the truth. One thing about love, Mkhulu Mtsekeri, it's complicated. It's truth. If iroko laka prophetess lisefela, ngithi prophetess, I feel offended. I've told you the truth because I love you. It's up to you whether you take it or not. I cannot force myself on you. If afika uMama Mahlangu angilungisa with love, ucabanga ukuthi ungubani azongilungisa yena phakathi kwabantu abangaka? You have loved me so that you showed me uthando. Ungisho uthando ngokuthi ungilungise ukuthi hlalisa kahle lana. Indlela yothando is different, but it's time for us to understand that the language of love. Fana nomuntu omusha akusoma, abakusomi ngendlela eyodwa. Umfundisi wangisoma efonini. Like, it's a story for esekafuna ukuthi ngisho ukuthi ngaresponda ngathini na ngeke ngisho, uhlala ngibamba ngalento lena ngeke ngisho. And ngiyazi khona oyigadile. Yes, I said no over the phone, like come on. So indlela yokukhombisa uthando, Mkhulu Mthekeli, Mkhulu Mthekeli, I'm trying to preach here. Please. It's a topic for another day, bazalwane. Invite bantu abasha, I will tell you the story. So indlela yokukhombisa uthando is different. Sometimes ngizokhomba uthando in a harsh manner. Hayi ngoba ngikuthanda, but I've been trying to speak softly and you were not listening. Now it's time for me ukuthi ngiyenze another strategy for wena ukuthi ungilalele and ulungise. La ensindisweni ke i-complicated kakhulu because it has to do with spiritual things that are not even seen ngelihlo likamoya. Niya understand? UNkulunkulu bese usebenzisa izwi. Bese ubone ngathi I have been criticized, abashumayela ngami ke manje. Ababhizi ngami. Sometimes he will use prophecy. Vele ngisho izolo vele ubonile, ubheka vele imoto yakhe ngiyifanisile. So ukhombisa ngendlela eziningi and yet for him usebenzisa abantu abaningi that are available vessels. Ukuthi wena ukhona ukuthi uthande mina. Bambelela. Vuma ukuthandwa bese nawe uyathanda. Sengiphumile mfundisi ku-topic, nawe buyela. Haleluya. Amen. Akakho onothando olukhulu kunalolu lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Phinda mfundisi, la sengibheka ngapha. Akakho onothando olukhulu kunalolo lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Akekho onothando olukhulu ukuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Akekho onothando olukhulu lokuba adele impilo yakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Mamvula, sometimes I will turn your back on you, ngiyeke uMam Mahlangu. Hayi ukuthi angikuthandi. I need a space, angisakhoni. Sometimes I know to draw a line. La ulimala khona ukuthi uthele uyigatsha. Sometimes you need ukuthi udele. Hayi ngoba uthandi. Uyathanda, but your peace. Your peace. Ah, ngiyamthanda uSister Makatsi, umuhle, ucula kamnandi. Angifiki kuye. But kunento mina naye I need ukuthi ngikudele mhlobo wami. And ngicompromise mina. Because ezinye izinto zidinga ukuthi nginake lo. Bazalwane, niyangizwa ngisho? Ngifuna ukukhuluma nomuntu ukuthi akawuthembele in a true vine. Everything it's possible in there. Qhubeka mfundisi. Ningabahlobo bami uma nenza lokhu enginiyala ngakho. 15. Angisasho ukuthi niyizinceku, ngokuba inceku ayikwazi ukuthi inkosi yayo yenzani, kepha ngithe ningabahlobo nina, ngokuba konke engikuzwile kuBaba nginazisile khona. Konke akuzwile kuBaba usazisile khona. Konke akuzwile kuBaba usazisile kona. Konke asizwile kuBaba usazisile kona. Now we are his friends. Hallelujah. Na ukufuna sibambelele konke akuzwile kuBaba ngoba sikutholile. Sithela njani ngoba konke akuzwile kuBaba sibambelele kiko. Sithela njani ngoba konke akuzwile kuBaba siyakwenza. Sithela njani konke akuzwile kuBaba sikwenzile, siyakwenza, siyathemba ukuthi kuzoyenzeka. Siyathemba ukuthi kuzoyenzeka. Qhubeka mfundisi. Aningikhethanga nina. Aningikhethanga nina. Aningikhethanga nina. Nina aningikhethanga. But mina ngikhethe nina. He first loved us. Uzinikelile for thina. Sehlulwa yini ukubambelela kuye? Ziyafika izimo, bambelela kuye. Konke kuzondlula ngoba ubambelele kuye. Akundluli ngoba awubambelelanga kuye. Akumkhethanga wena, kodwa yena ukhethe wena. So you don't have the right to twist his hand. Qhubeka mfundisi. Aningikhethanga nina, kodwa mina nginikhethile nina. Qhubeka. Nganibeka ukuba niphume nithele izithelo, nezithelo zenu zihlale, ukuba noma yini eniyakucela kuBaba egameni lami aninike khona. 17. Nginiyala ngalezi zinto ukuba nithandane. Amen. You didn't choose me, I chose you and appointed you to go and bear fruits. Much fruits, not just any fruit, much fruits. Uma ukhethe uJesu, God is watching over you. God is depending on you ukuthi ubambelele endodaneni yakhe ukuze yena azokhona ukureleasa. Izibusiso, but if you don't bear any fruit, there is no blessing that is ezorelizeka. Akunasibusiso ezizotheleka esizohlala emntwini ongahlalanga kuJesu, ongasimanga kuJesu. Can I make an example ngawe, brother Nathi, please? Simthole amncane, sawa savuka naye, wahlala. There were times where we felt bazomhlwitha, the enemy is busy, but wahla, hayi ngoba thina abazali we are capable, because she understands irole yakhe noNkulunkulu wakhe. Wahlala. Sometimes he will come and clean the church alone. Sometimes afike akhonze angumuntu omusha ayi-one. Ngicela ukwenza umzekelo ngaye. Babusiseka abantu, bathola imisebenzi, bathola izimoto, kwangenzeki lutho to the one who is serving wholeheartedly, kodwa akahlubukanga uNkulunkulu. Awumhlubuki uJesu ngoba izinto zingenzeki. Uyasima, uyahlala, ene awumquestioni ukuthi indaba kungenzeki kimi kanti why. Like, I'm a keyboardist player, ngenza konke esontweni, why ngingabusiseki? As he is now, he's still remaining as igatsha, and I know that God one day. Will answer his prayers. There were times where I used to pray, ngimcela uNkulunkulu, ngithi, "Mara usisi uNathi wenza konke esontweni. Why are you not blessing?" I was doing the wrong thing. God was waiting for the right time. Igajana noma kungafika isivunguvungu alitshintshi amabala futhi alisuki emvenini. It remains there. Ngoba liyazi ukuthi kuze ngiphumelele, kuze izinto zenzeke, it's through lo mvini. Lalela, abantu bazokukhohlisa, ngebakwenzele lutho, ngeke uphumelele ngalutho. You may be my best friend, childhood sweetheart or in, angeke uze ngikwenzele lutho. Remain emvinini. Uthi awungikhethanga, but ngikhethile. Awungikhethanga, but ngikukhethile so that you can bear much fruit. Mina ngikhethe wena ukuthi uphumelele, kusho uJesu. Uthi ngikhethe wena ukuthi uphumelele in everything oyenzayo, kodwa thela so that yonke, thela bese uyangithanda, uhlala ethandeni lami, so that konke okufunayo kuzohlala kuwe, kuzofinyelela kuwe. Uma umkhethile uNkulunkulu, wahlala endodaneni yakhe, wabambelela to the teachings and the word of indodana yakhe, konke kuzoyenzeka. Apostle. Siyabonga kakhulu izwi elimnandi. Hallelujah. In short, when you look at the verses from verse 1 until verses, is it 15, 17, until 17, it is indeed the whole life of a believer. Amen? Amen? It is a package of a believer. If your life is within verses 1 and verses 15, I want us now to go, as we will be leaving this place, to go into self-introspection that this verse qualifies my entire life in Christ. And if you see your life going out from in any verse, out of any verse from this, then you must know that you must come back within this. Because it is a package of a believer. Mawusibona uphelele from between these verses, Then you are okay. Tell your neighbor, say, "Neighbor, you are okay." Hallelujah. Because now, remember I've spoke about the house and the home. Now, in an amplified Bible verse, the Bible says, Jesus says, "Live in me and make home in me." In a Message Bible, go and read it. Verse 4. Live in me and make a home. He doesn't say, "Live in me and make a house." Live in me and make home in me. Aphinde athi, if you are not in me, you are like a dead wood. Be ready to be burnt. And uthi, when you are off or off me, you wither. Now, let me take you back in the book of Genesis, in one of my teachings. I'm not going to read a verse. I just want to show you something. Uthi igatsha malisuke kumvini liyafa. What happened at the time of Adam and Eve, after badle isithelo esikhona ensimini, the Bible say they saw themselves naked. They were dead in God. So now, they, in other words, they were in the vine, living in the vine. And they moved away from the vine. They withered and died. They withered and died. Now, practical example. The Bible says they went to the tree, break the branches of fig leaves, and try to cover themselves. Hallelujah. And try to cover themselves. But lento le, lamagatsha withered because they were taken off from the vine of the gardener, the owner, the gardener of egadini yaselukhanje ubani? UNkulunkulu. So now, by them removing themselves away from God, in other words, that action of the fig leaves withered and died until God decided to make a sacrifice and clothe them and removing them from self-righteousness. Can we all stand in our feet? We are going to pray now. This is an assignment, the life of a believer. If your life is within this chapter 1 until at the end, you are at the right place. It is how we have to live as a believer. If Christ says nothing will be impossible, you can ask anything. Ask anything in my name, it shall be granted unto you. Anything which is biblical. Konke okudingayo kuya ngezwi, uyokuthola kunjalo. Let's close our eyes. Father, thank you for your word. Thank you, Nkulunkulu onamandla. Heavenly Father, thank you that as from today, O Lord, O God Almighty, I am going to squeeze my life. I am going to squeeze my day-to-day time to time from verses 1 until the last verse. Heavenly Father, I heard you, Nkulunkulu onamandla, ukhulumisane nami namhlanje, Nkulunkulu ophilayo, and I'm going to go through this verse, Heavenly Father, reading them, oh Lord, searching my life, because I'll be pruning my life in the mighty name of Jesus Christ in the walk with you. Heavenly Father, thank you that your word is alive and active, sharper than the double-edged sword, which pierces between the bone and marrow. Thank you, O Lord, O God Almighty, ukuthi ngelakho izwi siyaphila, ngelakho izwi siyanqoba, ngelakho izwi sinako konke. Heavenly Father, thank you. I've heard Christ say, when you are in me, you may ask anything unto the Lord, it shall be granted. Thank you for reminding us, O Lord, that our prayer will still be heard when we are still attached to this vine by the gardener. Heavenly Father, thank you, Lord, oh God Almighty, that if I'm an orange a tree, ngiyothela uNkulunkulu onamandla ama orange. If ngithi ngiyi orange, ngathela an apple, oh Lord, which I'm ready to be cut off, because mina ngiyisihlahla esithelayo sama orange, ngegama lika Jesu Christ waseNazaretha. Heavenly Father, we thank you, Lord, oh God Almighty. We praise you that you are the good God. In Jesus' name, ibandla lithi amen. Ake shayeleni uJehova izandla.